dabuye sohlabelana nale ntombi lena le ntombi la ngazi ukuthi ithini kodwa khona imnandi ngiyayibona hayi ngihla mhlawumbe sengidlale ka 200 njoba senzile kubo bonke oduma kahle nosaliwa nobani bani mabekhipha sabajabulela yize ke singaze siqondanise ngendlela esiqondanisa ngayo naye ngoba umuntu noma imuphi ufuna support kubo kuqala uSK wako Mandlakazi lokho ngale ngivela kamnandi ukuthi ngishelwa insizwa yomZulu hayi wena ke lapha hey baba khulule ujabulela ingoma ephumile akana msekuseni noma kuyizolo hayi la ngoma ishaya emthanjeni hayi uyasebenza lo mfana mina njengabo bonke abaculi kade ngibabona namanje la backstage bonke abaculi ngiyabathanda njengoba bonke abaculi bekhiphile osaliwa bekhipha ingoma ezikhuluma nomuntu ezikhuluma nathi thina basemakhaya oduma kahle bakhipha ingoma ezikhuluma nathi thina basemakhaya SK ukhipha ingoma yokudansa uyabona kudansa ngisho mina isikhwakho uyabona ku serious uyabona ku serious makudansa ngisho nami isikhwakha lapho ubona ukuthi insizwe isebenzile okunye okuhle into ayenzayo umthandeni noma umculo ungalula lo mculo awukhiphayo ube lula ngapha esayidini lika Maskandi kodwa usewumaskandi kodwa into enhle enkulu ayenzayo ulanda an international artist hlonipha baba hlonipha leyo nto ulanda an international artist azoyifeatureisha ngomeni yakhe bazokhuluma ngeinkinga eziphethe amadoda abafazi emakamereni bayakhuluma basinyakazisa bethi asivuke kukhulunywe angithi uyambona uculela thina waphinda abuye sohlabelana nale ntombi lena le ntombi la ngazi ukuthi ithini kodwa khona imnandi ngiyayibona hayi ngihla mhlawumbe sengidlale ka 200 njoba senzile kubo bonke oduma kahle nosaliwa nobani bani mabekhipha sabajabulela yize ke singaze siqondanise ngendlela esiqondanisa ngayo naye ngoba umuntu noma imuphi ufuna support kubo kuqala uSK wako Mandlakazi lokho ngale ngivela kamnandi ukuthi ngishelwa insizwa yomZulu hayi wena ke lapha hey baba khulule